Abafowethu, nina nizilima. Umshela kanjani umuntu ohamba nengane? Ngike ngaduwetha le video le. Ngangasho lutho nje. I just listened to what this guy was saying. But the whole point of ukuduwetha was ukuthi ngilalela ngibona opinions abantu as to especially kubantu besilisa. And most of ama comment but ke angizokugxila kakhulu kule part yomuntu wesifazane kakhulu ukuthi unengane akufanele lotsholwe mayinengane ufuna le muntu wesifazane mayinengane what fine. But what I'm picking up in all of this, especially nakuyena lo botlo okhuluma ngendaba yengane, what I'm picking up ukuthi you guys, it's like ingane zoma bengane lapha nisuke nibashela anizithandi. And it's so sad because it's like you guys have never been children. Akaze nizalwe nivele naqhamuka nje senibadala and navumbuka nje senivumbuka. You have all the opinions, you have all the explanation to why women beba nengane bengasathandani noba bengane, and whatever abayishoyo noma imithetho abayishoyo uma ngabe bezothandana nani noma bezongana in terms of ukuthi yena usenengane. So what is expected from you as a man ukuthi usuthandana naye wazi ukuthi unengane. So most of you guys you guys are threatened by ingane zabo. I understand why ingane lezi ngayifuni. Into esengiyibona kakhulu ukuthi ilezi ingane ngayifuni, and no wonder mhlambe ukuhlukumezeka kweingane kwesinye isikhathi kuba irate yakhona, like indlela okwenzeka ngayo kubuhlungu because kushuthi kuchaza khona ukuthi you guys ingane niyithandi, and it explains ukuthi why nikubalekela ukondla. It explains ukuthi why umuntu mawumtshela ukuthi ukhulelwe unengane acabanga ukuthi kufanele abaleke noma acabanga ukuthi kufanele aphile. Yes, bakhona abantu besifazana basuke bukhohlakele, I don't doubt that, and nje kusuke kukubi vele nawe ngeke uvele usuke uvume umuntu mawazi ukuthi vele ubehamba noma bowazi ukuthi ungamthembi. But ake sikhulume kumuntu obekade truthful kuwena, obekade neqiniso kuwena, and obungakazi umtholele umbambe ngalutho. Ingekho nje into wrong asekayenza in terms of ukuthi kujolelile nani wazi ukuthi futhi ubulala naye ungacondomise mayisikutshela ukuthi ukhulelwe amase wena ukhetha ukuthi hayi siyobona ngengane. Isho ukuthini leyo nto leyo? Right, ke fine, but you guys are threatened by omabe ingane ngokuthi banengane yingane lezi engayifuni kahle hle, ngoba you are fine ukulala nomuntu wesifazane ungazi noma useke wasikhipha nesisu, ngoba nawe usuke sawuma wengane umuntu, but the fact that ingane ayikho, so i-appearance yengane is the problem, but mayingekho it's fine, ningathandana. And you're the very same guys enithi niyathandana nabantu, nifuna nina bayithanda ingane zenu. Mawufuna umuntu akushade, you expect her ukuthi ayithande ingane zakho, and nomndeni wakho uzo expect ukuthi ingane zakho fanele uyithande, fanele unkosikazi wakho ayithande, but wena uyahluleka ukuthanda ezakhe uma kuthiwa yena unazo mhlawumbe yodwa noma ezo2. Nina nikubona as some sort of a disgrace, mhlawumbe inithathela ubudoda benu, anizizwa nabantu besilisa baphelele because uthatha umfazi omunye umuntu yethi yena fanele athande kodwa ingane zakho. Ihamba kanjani leyo nto leyo? Yena usuke ezozithanda kanjani, usuke ezozibuka kanjani ingane zakho? And lo bhudi lo uzokhuluma indaba yokuthi uvele uyibuka ingane uthi xhifi. Ukhuluma kunjani lokho kumuntu wesilisa? Like I'm actually thinking
to myself ukuthi ingabe lo bhuti wayengathini uma ngiyeza ukuthi mhlambe ekukhuleni kwababa wakhe ubaba wakhe washo the same thing about him ukuthi uyihlubulule ngani noma mhlambe I find out nje at a later stage ukuthi kanti lo baba omkhulisela kuyena ubaba wakhe kwangaba njani maku kanjalo. There are so many guys la abangeke bakhulume who were raised by who found out sebekhulile ukuthi baba kade bebakhulisa kubona, but they never felt leyo nto leyo because babakhulise kahle. And yet abanye benu banesibindi sokuzokhuluma nje ngokuthi hayi mina ngeke ngimthathe uma wengane, ngeke ngimlobole uma wengane. Thatha umfazi womunye umuntu. But you're the very same guys enibalekayo mase kuthola umuntu wesifazane ukhulelwe. Umuntu wesifazane bayakwazi abantu besifazane ukuyikhulisela ingane zabo. Mhlambe mawukuthi ke niyakunothisa lokho. Laba abangayikhiphi izisu bayikhulisela ingane zabo. Kahle nje futhi ayifundise ngendlela afuna ukuyifundisa ngayo, ayikhulise ngendlela afuna ukuyikhulisa ngayo. Without expecting imali kunina, because nina you think mawuthatha iresponsibility yokuba ubaba enganeni yakho nilahlekela ubudoda benu, ubunsizwa benu buyalahleka, niluza credibility, mhlambe niluza value. I understand, because ukukhuluma okunjeyana it's very sad. It's very sad ukuthi kushuthi ingane nizikhulisayo nizokhulisa umdlwembe weingane. But nina ingane niyithande. That's one thing I've picked up. Yabo nje lo bhuti lo akazifuni ingane. Ngoba kushuthi uma kuthiwa kana ingane, uma wengane yakhe noma intombi yakhe mayingakhulelwa manje, engavela athi akuyona yakhe ingane. Judging from inkulumo zakhe, ukhuluma kanjani mawuthi mase ngiyibuka nje lengane vele kuthi qifi. What kind of a human being are you? Uqhamuka muphi umhlaba? You guys, it's so sad isn't it nizikhuluma la ku TikTok, because it reflects exactly who you guys are and nikhuliswe kanjani. Yabo, asisho ukuthi noma ngithi nje umuntu wesifazane, I'm not saying in a sense of fanele umlobole ngenkani umuntu wesifazane mayinengane, no. That's fine, but what I'm picking up nje ukuthi ingane nje anizithande, ingane zoma bengana nifuni ngoba kuyona yakho. Uzoyithanda kanjani yakho ungakwazi ukuthanda yomunye umuntu? Asiyeke ke nje ukuthi emhleka ekama wengane, ake ngithi nje kabhuti wakho mhlawumbe uma wayusashona, noma mhlawumbe ubhuti wakho usashona, ihlala kini, kushuthi ingane yabhuti wakho ngekuyithanda ngoba kuyona yakho. Sengenze example nje ngoba phela kuthiwe kusafana ukuthi akuyona yakho. Iqiniso lapho ukuthi kama wengane noma kuyona yama wengane, but kusuke ngayona yakho. Niyakhuluma ngemlomo yenu kodwa ke it's fine phela, freedom of speech.